Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze isibalo esinye futhi esizokuchazela kangconywana lokho esisebenza ngako i-partial fraction expansion. Besikade siyenzile enye ividiyo isibalo nesibonelo sokuchaza ukuthi yini ama-partial fraction expansion. Ngiphinde ngikuchazele lokho kuqonde ukuthi uthatha isibalo sakho sama-fraction uzama ukusenza ngendlela engconywana noma usiveze ngendlela esebenzeka kangconywana, okusho ukuthi uyasiqaqa usiguqule sivele ngendlela ebukeka kangconywana nangendlela esebenzeka kangconywana. Uma unezibalo njengalesi uyabhekisisa ukuthi la ngenhla nala ngezansi isisindo sinjani saloko nako njengalana so x lana uyabona ukuthi asifaneni sino x squared phezulu ezansi sino x cube okusho ukuthi singasebenza kahle kamnandi ke lana. Khumbula ekuqaleni besino x squared no x squared okusho ukuthi kusebenzeke kanzima phela lapha ngoba phela izinto ziyafana. Ungcono ke lana bazingafani ezansi sincane phezulu sikhulu. Asisebenze sibone ukuthi sizofinyelela kwimpendulo ethini. Alright. Ezansi sino x cube minus 8. Ngenhla sino 10x squared plus 12x plus 20. Asibone ukuthi singasebenza kanjani. Ngokukhulu nje uqakelela nangokukhulu nje ukubona kahle siyazi ukuthi u2 wethu lona ungu0. U2 wethu lona ungu0 uma usebenzisana naloko okuphiwe ngezansi. Ngakho siyazi ukuthi u-x minus 2 ungasipha u0 uma uqhathanisa naloko okukhona ngezansi kwa-x squared ngase kwa-x cube minus 8. Ngase? Ngakho manje siyazi ukuthi ekuyigwegwe lethu lokuqala singafaka sithi x minus 2 kodwa phela lapha lana sifakani? Okay. Sifuna ukubona indlela elula nengconywana sithathe izibalo zethu sithole siyofinyelela nala ukuthi kumele sithole khona ukuthi o-A o-B balingana nobani. Asithathe lokho esinako sino x minus 2 sivule la ikhwapha lethu la division. Siqale ngawo u-x cube wethu legcina singabambisela ngo-a ngo-minus 8 wethu sithi ukuvula isikhala nje lapha phakathi nendawo sobuye sibuyele khona. Ngenhla simise u-x squared wethu singaba no plus 2x sehlise nangala u-2x squared wethu minus 4x singashintsha sithi negative no positive laphaya ukuze kube khona okususanayo minus 8 sibambise ngo-4 wethu loya. Siyazi ukuthi u-4x minus 8 no-4x minus 8 kuzosipha u0 njengoba ngikubhalele lapha ngezansi. Kusipha nje u0. Singase sithatha lokho esikusakela ke singasebenza ngakho.
Sethe lokhu esinako vele isibalo sethu besisho khona ukuthi 10x squared plus 12x plus 20. Sesiliseke manje sesiyazi ukuthi amagwebu ethu asiwavula bemabili sesifaka kanjani. Sino x minus 2 sibe no x squared plus 2x plus 4. Esikuthole kuyimpendulo besizenza laphaya ngo division phezulu. Sisebenza ngo A, B no C. Ezansi sino minus 2x la. Sihlukanisile. Ngale safaka lokho esikuthole kwikhwapha lesibili noma kwigwegwe lethi lesibili u-x squared plus 2x plus 4. Siyabona ukuthi lokho esikuthole kade sikwenza kule mpendulo yabona ukuthi kuhlukanisa kanjani sakufaka ngale laphaya phezulu kwakukhona u-bx no-x ncase no-c. Singehlisa njengoba kunjalo futhi kuyifanela. Sivule nalapha isikhala. Sehlise nje njengoba kuyifanela. Sino A, singavula isikhala sethu. Sibhale lokho kusekhwapheni eceleni. Sivulele no bx plus c isikhala. Simuphe u2 u-x minus 2. Uma sesikanjena ke manje nesibalo sethu eside kakhulu simisa kanjani? Soba x minus 2 siqale ngawo usipha ba 10 sibelele 4 ekhaleni zika x sifaka bani sifaka u4. Sibe no 84 osipha u7 u12a base u-a wethu siyazi ukuthi ungu7.
u-x wethu uma ungu-0 siyafaka u-4 la khona u-x bethu. Sifuna ukuthola manje isisindo sikaba -2 28 minus 2c minus 8 equal to c, ukusipha u-c ukuthi ungu-4. Sesiyazi ukuthi u-a u-7 u-c wethu u-4. (10x squared plus 12x njengoba siphiwe plus 20). Sesino-1 manje, sesino-7 omele bawu-a plus bx plus 4. Sesiyazi ukuthi u-c wethu unjani? Ungu-4. Sibe no-x minus 2. Siphelelwe isikhala ke manje. Okungasipha u-x minus 1, u-x equal to 1, sibe no-10 plus 12 plus 20. Ethi ngibhalelela ngezansi ukuze ubhale kanye nami. Okusipha ukuthi u-b uzoba uba u-b wethu ungu-3. Sibuyelele phezulu manje siyofaka. Siyazi ukuthi u-b wethu 3. U-c besithe uba? U-c wethu besithe u-4. U-a ben? Ngikhumbula kahle, u-a u-7. Sesingabhala kanjena-ke manje isibalo sethu ngendlela elula efundeka kangconywana. Kamnandi kalula. Kusayisibalo esifanayo ukuthi sesiguquliwe senziwani i-partial fraction expansion ukuze kuzwakale kangconywana.